First half bimnandi attacking iOrlando Pagania. Showcase. Imnandi noshukela. Ngizobuya kule phuzu lami. Pirates still have to still work hard. Lapha kwi-front uma sebefika eboxini. Bebe attack Pirates kada sign uLokhunja uPeterson. Okay, ngiyakubona mina uSebastian. Yeah. Ngiyakubona nokuthi isayinile umdlalo wale. No way. Yes. Ngiyakubona lokho. Sengisho mina nje wabe ngibuka le game le. Yeah. Fethu bedlalile futhi ikakhulukazi beyiqhamuka ngale right iside la ka right Pirate. Yeah, olumbe phaselana mthiyani be overlap even sibelebele. Yabona masingenile Pirate izodlala kamnandi attacking yaphambili. Masingene eboxini angazi kufike kwenzakaleni. But ayikho lento yokuthi kubona uma sisifikile eboxini sishaya itarget sidle net. Yeah, ayikho. I think everyone wants to score, yeah. So yeah. Yabo if lele ball elithethwe ku Cardoso ngempela lithola umuntu othi ngifuna ukushayika bengayishaya inet lapha ku 5 post angiyigxeki Pirates ngiyayincoma limnandi ibhola layo idlalile and sibuye size la ku ref from the second half ngicabanga ukuthi uqonyiwe Khabo Kazim yawo benza ama tackles zawo 3 kulunga not even one booking yabo uKazim bedlela kakhulu ubu